Kubashubela abadayisa utshwala osizweni okuyindawo enegcwelegcwele ngesikhathi ekaCele zingena ngendlovu yangena zivala lezi ndawo ehweba ngaphandle kwemvume. Inhlaka bezikhona zamaphoyisa zihlanganise zezinja ezobugebengu obuhleliwe neziphenya ngezidakamizwa. Zibambe izivimbamgwaqo ezinye zisesha indawo zobumnandi nalezo kucatshwa ngokuthi zishushumbisa izidakamizwa. Kuboshwa abantu abangaphezudlwana kwama200 ngamacala ahlanganisa phakathi ukuphathwa kwezikhali nokutholakala nezidakamizwa kusukela ngoLwesine. Sithole nenqwaba yensangu kule ndawo. Uyabona ukuthi mhlambe nobugangsterism obukhona lobugulukudu obukhona ezinye zezinto ekuzofanele sikwazi ukuyilandela ukuthi avelaphi lama drugs alethwa ubani ngoba awawona amakhowa waqhibuki la. Bekungokwesibili emasontweni amabili uNgqongqoshe uCele ehambele le ndawo yasosizweni lapho umphakathi wanxusa khona le ndawo kuba yengezwe ngamaphoyisa. Ngibone inamba yabantu ethe xaxa abantu abangawatholile ama-bail kuzofanele sibambisane nomphakathi. Okunye ngakusho ukuthi ingane ezincane lezi akubona nabantu abadala. So imphakathi nabazali babo kuzofanele ukuthi sikwazi ukubambisana. Kodwa into abakhala ngayo amaphoyisa ethu kubathi khona amaphoyisa asebenzisana nezigebengu. Kusukela ngoMbasa kulonyaka amaphoyisa athole izibhamu ezingu-24 nezidakamizwa iMandrex neheroin obekusetshenziswa amaqembu emgulukudu. Amaphoyisa asalikanisile kule ndawo yasosizweni. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eNewcastle.